Owesifazane, owesifazane, oyisiwula. She is clothed with strength and dignity and loves without fear of the future. Today, I'm joined by Senior Lady Archbishop Ndlozi from Religious in Christ, together with Lady Archbishop Sithole from Holy Bethel Church in Zion. For most of history, a woman has been anonymous. Do you ladies agree? Yes. Yes. We agree. If you ladies do agree, I would like to know ukuthi umama urecognize yini ebandleni. Inkinga kusekuthenini in the Bible solo vele indaba zethu zisemuva. Kahle kahle ihistory azange nje saba phambili. It's only now that we are recognizing ukuthi kahle kahle sine strength, siphiwe amandla nathi ukusebenza. Khani si recognize manje kahle kahle nje, no, we were not. Especially ebandleni laseZayoni, noma ngabe nigcotshwa nibabili ku-position, wena ubekelwa emuva, ongangokuba noma umyeni angasekho, kusho ukuthi uhambe neposition, kanti kunogcobo eliba kumama noma ubaba angaba khona, kodwa ugcobo libe kumama. Umama can run nebandla noma ubaba angasekho, aleade ikhaya futhi aleade ngendlela eright, kodwa ekukholweni kuphela yonke into ubaba uma ingasekho, ibandla lingamrecognized. So would I be correct in saying a woman is capable of leading a ministry? Yes. Inkinga ibe lapho manigcotshwa kuthiwa sigcoba ubaba. Kuthiwa wena uba umsizi. So abantu bayibambe lapho ukuthi wena umsizi, kugcoba ubaba. Makugcotshwa ubaba, do they come wena njengonkosikazi bakutshela ukuthi okay, so ungenile kulesigaba lesi, so uzoba umamphathi or uzohola ibandla, these are the do's, these are the don'ts? How do you walk? Our young boys mabakhule eZayoni, they are brought up and trained ukuthi one day you are going to be able to fill these shoes. Ukhula vele ukhulela kulento, and then you find that as ama girl child manikhula, anikhuliswa kulento ukuthi one day uzoba uzoba leader. Uphatha ibandla. And in other instances, ubaba uyahamba yoshada umuntu ongakhonzi nje totally eZayoni, amlethe eZayoni. So makuyile makuwonke lawo scenarios lawo esengiwachazile, how do we train umama What I ukuthi like- ibandla liphathwa kanjani? These days eZayoni, uma uzogcotshwa kuhlalwa phansi, ba no nenkonzo nje yokwala, yokumala, to advise you, to teach you ukuthi here you are, you are a lady arch, uzohamba ngalendlela, don't do this, do that. So it's up to you ukuthi wena uthatha ini, uyekela ini. So but labo mama mabekusakhuluma nawe, bayakutshela ukuthi endleleni kuhambeka kanje, endleleni ma uku leadership uzothola nabantu abangakuwelcome, abangekho happy ukuthi kungena wena manje, bafune ngabe kungene bona. So lezo zinto lezo uzohlangabezana nazo endleleni. Bayakufundisa bomama zonke lezo zinto lezo ukuthi uzohlangabezana nazo endleleni, and endleleni vele masongenile emshadweni, wangena ku leadership, uhlangabezana nazo, kube khona abangakufuni, kodwa wena kufanele uvule inhliziyo, ubathande balibele benjalo bengakufuni, kuze kuye bakujwayele. Angithi abantu kuya kuye bakujwayele, ma usafika bakubeka amabala, babona ingathi angeke uze ukhone, kodwa libele kuhamba isikhathi babona ukuthi hayi, lo umgcotshwa kaNkuluNkulu. Coming to my next question, le sowuthathe kuyo mama, yokuthi uthi ungena ku ministry uthola ukuthi kunabantu abangakuthandi. Now kini noyi-two, kuma experiences enike nabhekana nawo, how have you ladies overcome being hurt by people that you are leading and people that you are supposed to be ministering together with in the church? You see, being in the leadership, it is just like a marriage. When you come, there are things that you need to know deeply that you must do, you mustn't do. Forgiveness is one of the crucial things. It's very, very important to know, ukuthi, you know what, no matter what, I have to forgive. Secondly, you need to compromise. There will be times when you have to compromise the money eyakho njengomholi to accommodate ibandla. There will be times lapho uzo-accommodate i-situation to fit ibandla. Ku leadership uyahamba vele ulimele, but uyaxolela esikhathini esiningi. Like, for instance, omunye hayi ukuthi uyeka mhlambe eyekela ibandla ngoba engalithandi, uyalithanda ibandla, but ubheke ukuthi uhetha wena. So okubalekile, uyazi, umhlabeleli mawuthi mdumise njalo nasenhluphekweni ukuze abantu babone uhambiso kwakhe, noma ngabe uhlangabezana nezimo, abantu bayitshela ukuthi, like, umuntu akuyeka ayitshela ukuthi uzohlangana nawe sowushone phansi, sowuphela umoya, kanti ilesikhathi wena kufuneka uhambe hayi uye kuNkulunkulu unalelo qholo, because kahle kahle inkolo yethu, it's not based ebantwini. Inkolo ihamba ngomuntu nomuntu, because if you are a leader, if uzohamba ngokuthi mina ngileader, ngiphethe labantu abaningi, then labantu mabekhethe endleleni uzolimala, then kuphela ukukholwa, and ukukholwa okwakho wedwa. So kufanele wena ube nale nhliziyo yokuxolela, ube naleyo nhliziyo yokuthi ungabambi izinto, noma ngabe omunye umuntu uyaqhamuka vela kuzonto, uyibuza ukuthi lona ngimenzeni. Awumenzanga niks. Omunye akasakubingeleli, uhlangana nawe akasakubingeleli, but ngelinye ilanga mase kubheda la akhona, uzobona ngaye sekane smile, and nawe you don't ask any questions ukuthi ngalela langa awusavuse ezangalela langa. Wena kumele uqhubeke nokuthi kulungile, wena focus ekuthenini ngiyakholwa, this is a challenge uNkulunkulu angiphe yona, so ngizorana ngayo up until the end. Awujabulisa omunye umuntu, ujabulisa uNkulunkulu. Ngiyabonga. Amen, amen. Uma umama oholayo or umama o in leadership or umholikazi, what do you need? What tools do you need to preach? You need to study. Awuzoma la because wazi amavesi ayi-3, then uzozigcinela. Kumele uye esikolweni ngempela ngempela. It is important ukuthi uma umholi, hamba uye esikolweni uyofunda, uzoba grounded. Kumele uconsume everything that you get ngezwi likaNkulunkulu, so that uzokwazi ukuthi ya, ngihambile isikhathi esingaka, mina bengithishwa. And you must be groomed. Akekho umholi o-dangerous njengomholi ongekho groomed. Izwi likaNkulunkulu, you must be willing to share with other people. Ku-research iBhayibheli kubaluleke kakhulu, njengoba bengibekisa ngencwadi le kaRebecca, ukuthi abanye bayithatha as if incwadi kumele ikhulunywe esifeni, ukuthi bangani bami, ngiyekeleni, isandla sikaJehova singithintile. URebecca wayisho le ncwadi eya emshadweni, wayengayi esifeni, but ma unga-understand nawe uzoyithatha komunye umuntu omuzwe asho kanjalo, then nawe uhambe naleyo ncwadi leyo, kanti uhamba nencwadi e-wrong. Fana nele ncwadi mama babethi kwabaseGalatia 5 ethe emzimbeni wami sengigcwele izimpawu. Wayengasho izimpawu zokufa, wayengafuni ukuthi bamenze nex emzimba, bangamgcabi, bangamenzi nex lo mzimba wakhe, ngoba unezimpawu zani zokukholwa. So impawu, abanye bathi impawu zokufa, then akusi yabona ukuresearcha nje kahle kahle ku very very important nokuthi manihlangene, like mholi, manihlangene, into ebalekile ukuthi into eniyikhulumayo ephuma emlonyeni wenu makube yinto ephilisayo. Nomunye umuntu olalela oseceleni akasizakale. Ngiyabonga mholi ukukhuluma ngale ndaba le eyama misinterpretation of the Bible. Kufana nale kaHana, bayithanda kakhulu ke leyo. And hearing people saying uHana wayehlala ethempelini. No. uHana waya, bebeya ethempeleni ngesikhathi se-harvest. Ba balatha i-portion to the Lord. And a lot of people don't know indaba ukuthi mhlambe uyithola ukuthi iBhayibheli uyifunda ngeversion eyi-1, awufundi ngamanye ama-version, because it says indoda yakhe yona yayimthanda and yayimnikeza double portion ukuthi iye to the house of the Lord. But mase siyishumela osomela phana ulele uthi, "Nkosi yami, i-research didn't happen here." In most cases abomama, they don't get the chance eyokuthi bafundise. It's always abobaba ababekwe phambili. How can abobaba help ekuthenini umama abekwe phambili, ukuthi umama deliver what God has put into her? They need to promote us. Mele basipromote. Akunathi sabapromote. Yeah, mara They need to promote us as well You know, to you know, say like for instance, singathi nje singaya nje somewhere, maybe kunenkonzo ethile, ubaba makangena ekuqala nje eminyango, wena maybe usagqoka, usazilungisa outside. Already when he comes in, he's already received. Bayamthatha, bambeka endaweni yakhe. Wena ma ungena emva kwakhe, within 2 seconds nje wangena kuqala, wena uselele emuva. Wena you're going to sit lapho. Nobody takes you and say, "Mama, come, here's your rightful place." So how do we shine to the level that we deserve to be in? Uyabona, mina ngize ngisho ukuthi hayi, nami ngumfundisi, uyabona? So because kusho ukuthi abobaba yibo abalibalekile. That is why abantu babona ingathi ibandla eliphethwe umama akusile ibandla. Uthola ukuthi kushona the leader, then abantu babone kahle ukuthi ukukholwa kuphelile, baphume bahambe bayofuna amanye amabandla. And isikhathi lesi siphelile, kuyahanjwa, kuyahanjwa ukuthi umuntu akahlale la ehleli khona. Thina bomama, indawo yethu ingolosini, i-chance siyithola kakhulu kakhulu lapho. Well, kuba buhlungu kumama osebenzayo ngoba leyo lothuba akalitholi. And okunye okubalulekile ukuthi mawumama ungazijwayezi ukusala ekhaya, ubaba athi ngiyakuphi, then wena sowusele nama-washing every Sunday, usele nama-washing. Ungazijwayezi ukusala ekhaya. Hamba namathela, uhambe kakhulu lapho nawe, uzozuzwakale, kuzoze kubonakale ukuthi ukhona, uyazirejista nawe. Yeah, because into enza ukuthi ubaba abe recognized is because umama is not in the picture. Ubaba makangena abakwazi. Ungena yi-one every day. So if ithole makuba uhamba naye ni-two, maningena always nje they would say, "Oh, naba abaholi." Yeah, so angeke kubeke kube ne-problem, but once usala every day, they will never recognize you. And okunye, we need to have proper ushers within our churches. How do we find balance as abomama abaholikazi and a mother and a wife and a working woman? You need to schedule time ukuthi isikhathi somndeni wami, isikhathi sebandla, isikhathi senkonzo, isikhathi sabomama, all those things. Learn how to manage your time, otherwise you will never make it. Have you ever came across instance yokuthi maybe you went to a service, maybe akusiyas njengamanje, akusiyas religious in Christ, it's another service or invite kuyo, then it overruns and then you end up coming home later? Or i-trust, i-trust ibalulekile kakhulu, like mani ama couples, i-trust noku nani noku ukuzethemba. Yeah, ngoba even umama mawungazithembi uzoba neproblem. Ubaba mayingabuya nje late, so umthathe wambeka, wambeka, wamfanisa, wamfanisa nabo zibani bani khona la, uyabona? And then same thing nakubaba, uzothi mawuba late nje sekachoqhamuka, sekame ngeenyawo, sekasho phezulu ngevoice, uyabona? Yayikho into ebalulekile nje njengokuthembana ningabaholi. Kubaluleke kakhulu nokuthi omunye mayingekho, omunye acabanga ukuthi uphusha umsebenzi kaNkuluNkulu, ngoba kahle kahle nihlanganiswe uNkulunkulu ukuze nibe babili. Emabandleni la sinabantwana abahle, uyabo? Then if wena uzohlala ulengile, uhlala uyabo, then vele mabefika labantwana uyabona kahle ukuthi hey, sebazongithathela umyeni wami. Ngelilanga bayambiza, mhlambe bakhuluma naye, wena another thing ukuthi njengoba biza nje sekazongithathela umyeni wami. So kufanele ube uzethembe. Mina ngiye ngithi umama uyageza, umama ufaka iperfume, abe muhle, agqoke kahle always. Lokho uyazenzela wena nje, wakha umuzi wakho. Ziningi indlela zokwakha umuzi. Akuthi ma umholikazi bese uyakhathala embhedeni. Awukukhathalwa embhedeni, because the minute uzothi ukhathele embhedeni, ubaba uyakufuna, wena uthi ukhathele, uthi ukhathele, enze njani? Aye kubani? Then the next thing uthola the leaders baphethe amabhayibheli mara balambile, then bazodla khona la isitoko khona la. Wena mamfundisi ulibele ugadlaza, mawulapha ugadlaza kakhulu, ekhaya ugadlazi kakhulu. So Ku very very important nakho lokho ukuthi ekhaya ungasho ukuthi ukhathele. Ekhaya akwenzi umsebenzi wasekhaya. Ngithi senihlubulile ingubo yobuholi, seningena kwingubo yothando. And ekhaya akunakuthi qhuma amavesi ekamereni. Ekamereni akunamavesi. Ekamereni kuhamba yonke into yasekamereni. So kufuneka ihambe njengoba injalo ukuze ithi ngithi ukuze uhlale emshadweni uzethembile, umshado wenu ube strong. Uyazi khona amadoda ongathi noma ungathini ngomkakhe, angafuni nix ngomkakhe, because uyazi ukuthi ngaluza lo mkakhe, lo mkami ngizothola ozothi ngikhathele, ongathi ozothi hayi awungiyekele ngikhathele, uzobuya amthathe ozovele nje athi woza baba. Uyayibona nje injalo. Is it difficult or is it not a norm or into engayenzeki ukuthi ezayona kugcotshwe umama yedwa ongenaye ubaba wakwakhe, abekwe nje abe umholikazi, maybe a lady reverend so and so? You become a reverend because ubaba wakwakho is a reverend. Isiyenzeka these days, bengayenzeki. Iyeza, isemuva yona, kodwa isiyenzeka. Sikhule injalo nathi. So there's no actual manual that says women should not be leaders in ministry without being married. Sasibanjwa ile ndaba yokuthi kugcotshwa ubaba. Gcotshwa ubaba, so wena umsizi, uyabona, so Ene uthola ukuthi ubaba, njengoba ngisho ukuthi ubaba akaphiwanga, akanalo ugcobo kahle kahle. Umuntu onogcobo umama. Kwesinye isikhathi both abanalo because bashadile, bakhona basemandleni. Babeke, babekwe. Sekufanele babekwe. Kahle kahle bekufanele babe ama-member nje webandla, uyabona. Then abomama laba aba-single bese kuthiwa abo-chairlady, abakhokheli, uyabona. Meanwhile omunye umuntu can run nalolu gcobo, unalo futhi niyamuzwa ukuthi unalo, kodwa kunalokuthi nale thing yokuthi akashadanga. Sana sana lama constitution lawa ashoyo ukuthi the head of the church will be a male, unkosikazi uzoba umsizi. So uthola ukuthi baba masekahambile sibanjwa i-constitution ethi the head of the church, it's a male. So now we've got this constitution ekhona ukuthi head is the male. And then we have a scenario ukuthi abomama yonke imingcwabo nje ngike ngayihamba, ngikhumbula ngibona umuntu wesifazane kubuye ongcwabayo. Then siba ne-scenario ukuthi nasi isifo sivelile. Abo baba bekho, because in the ministry that we are in today abo baba bancane and abo baba badonsa inyawo. Abantu aba powerful, it's women. So now we have this funeral, akekho umfundisi, siphethe abafundisikazi, siphethe abo bishopikazi, abo archbishop, lady archbishop bakhona esifeni. What happens then? That is where now Do we carry on simbeke? Do we lead this process? Do we wait? Do we phone someone? What is the way forward? What we need to do when we are sitting down or mhlambe mass conference, we need to talk about these things because I think they are taboo to be discussed. Now things are changing. We need to talk about them ukuthi yes, the constitution says this, but we think ukuthi we can do this ngale ndlela le. Kancane kancane i-transformation yozufike la sithanda khona. We have certain instances where if there's a problem ebandleni and maybe problem ibhekane nomama or nabomama ebandleni, you'd find that abomama, they will walk over you or pass you, bafonele ubaba wakwakho, then they discuss the problem nobaba, and yet you are there and you are the one ekumele ngabe bakhulume naye kuqala. How do you address other females abaya kubaba wakwakho kunokuthi beze kuwe bazodiscussa nawo ama-matters abhekane ney'nto zabomama? Umama mayine problem akeze komunye umama than ukuthi aye kubaba. There's time mina ngisisaphethe umama omunye ufona ngo-12 uthi ikati lisemnyango. Then wathi ikati sizolenzani, ubaba kwamzolenzani ikati lisemnyango, and umama lo u-single naye yena, uyabona. So it's challenging. So okubalekile ukuthi if ubaba evala umnyango ukuthi makungaziwa kuye. Ma athi noma emfonela umuntu owumama, athi ithinta umama, umama wakwami uyozokusolvela the problem. I think kungaba lula kanjalo. My last question sesivala ukuthi, what advice can you give umama osasemusha ongenayo kule ndima le yokuhola ibandla? Ukuthi angahlali, ubaba angahamba ayi-one, ubaba angaphuma ayi-one. Make it a habit ukuthi ubaba makaphuma uhambe naye, so that uzokwazi ukubona, because uma uhlele ekhaya uthi wena ukhulisa abantwana, lokhu kwenzaka ngaphandle ngeke ukubone. Iyo-create le nto besiyikhuluma ukuthi maningena kune-function, bayo-recognize ubaba, umama bangamrecognize. And you need to exercise patience in everything and unga-misinterpret izinto, ubone nje bamjabulela. Abanye bakhule naye phela, abanye bakhule naye, bamjabulela over than wena. Wena hlala nje enkosini, ungaqhubisa ama-fireworks just because wena ubona ukuthi bamjabulela ubaba. Ubani lo? Ngeke ulobele ubuze ubaba ukuthi ubani lo, who's this one, what was this one saying to you? Ngimboneni ime ekhoneni nanidiscussana, zimenza zambhilitlile ubaba lezo zinto lezo. Wena build your own confidence. Imele ukuthi okunye ukuthi mawuphuma endlini umtshele uNkulunkulu, khuluma noNkulunkulu, ungaphumi nje, ungaphumi, ungaziphumeli, because mawuphuma nje noma uya kuphi usohamba uyi-one. Kodwa mawumemile uNkulunkulu ukuthi ngiyaphuma uNkulunkulu kanje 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 kanje, uyohamba naye noma ufika phambili, imimoya seyikhona wena, they will never attach themselves to you because wena uzabe une-spirit futhi eze-discernment. Oh, okunye uthi umhlabeleli, ngihamba noJesu, ngihamba neqhawe, nginyathela ngesibindi. Yabona, uma umholikazi fanele unyathele ngesibindi, izinto zikhona, unyathele ngesibindi. And okunye okubalulekile, njengoba ngishilo ukuthi bayakubheka kumyeni wakho ukuthi u-acta kanjani, umphethe kanjani, uyabona? Uhlonipha kangakanani. Uhlonipha kangakanani, like ukugqoka nje kuyinto enye eveza ukuthi wena umama onjani kumyeni wakho. Indlela, uyabona, thina sihamba nama-trip nje, endleleni ukuthi uyamnikeza ukudla na ubaba, anga akhangeza amadombo labanye abomama, wena ukhona, uyabona? And then ubaba ukuthi umenze nje ukuthi naye afile bold ngawe, aziqhenye ngomama lo omthandayo, ongaweli phansi. So that's why ngike ngaveza ukuthi abanye abantu baye bamangala ukuthi indoda iyamthanda kangaka lo mama, sekamdlisile. It's not ukudlisa, ezinye izinto ukwenza kwakho kuyenza indoda ibona kahle ukuthi akekho nje, sebakhona bonke, akekho ofana nalo mama. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nithathe isikhathi senu nize. I'm hoping whatever we have spoken about today izo encourage nabanye abomama abaphethe ukuthi nabendleleni kuyahambeka. You are here, you are proof ukuthi indlela iyahambeka. Ihambeka ubaba angasekho, ihambeka ubaba khona, but we soldier on as women because uNkulunkulu siphila amandla singabantu besifazane ukuthi into sikwazi ukuyiphatha and sikwazi ukuthi siyenze ukuthi iphumelele. Ngiyabonga kakhulu. In so saying, I'm saying happy Women's Month. Asiqhubekeni, mbokodo. Halala. Owesifazane. Owesifazane.